Ah, sanibona, sanibona. Guys, ah phinde ngabuya futhi. Guys, la sengiyabona sengithola ama complaint amaningi abantu abaphilile badinga into yokubaphilisa. Guys, nangu u chlorophyll juice, chlorophyll juice guys siyamazi uzenzile izimanga kubantu abahlukahlukene. Usakhona ke usa available kumina ngo 70 rand. Uchlorophyll juice lo uyasiza guys ulekelela i-system yakho emzimbeni uphinde futhi usize kakhulu laphayana kubantu abanama-ulcer uyakwazi ukubasiza. Ziningi ke igulo ozithintayo once ufaka emzimbeni guys, uyayinyakazisa igulo. Akupheleli ke lapho guys, siphinde saba ne product entsha elontshiwe kwi system ekuthiwa i-acid flusher. Acid flusher guys iyasiza kakhulu i-acid flusher kubantu abane acid. Thothi bokade sisakho sivele siqhumbe sigcwala umoya kwesikushisa isifuba kwesinye isikhathi kunyuke lento ekuthiwa isilungulela. La guys angeke osiphunyule leso sigulo leso, akuphunyuli lokho. Maningi ama benefit alo mengabe umfaka kuwena ngaphakathi ngoba ulakelela ngisho nasekugayekeni kokudla, ungavele kuse ubhodle into oyidle ngayizolo. Thola leli acid flusher ngo 60 rand nje kumina uyayithola le juice le juice le i-acid flusher tonic uyakwazi ukuyithola kumina ngo 60 rand. Iyakusiza nje ekuboosteni isystem yakho guys, ningahlali nezinto emzimbeni yenu kanti bezikade zingasizakala. Itholeni ke le yokusiza umzimba wakho namasosha akho ne balance pH yakho iyatholakala. Kungapheleli lapho guys, abantu abanenkinga yesikhumba esomayo, siyoma isikhumba sakho, ungakwazi ukuthi uthole le tissue oil. Nga tissue oil uyayithola ngo 120. Le tissue oil aka True Organic inezithako zemvelo guys, ayikho into eperfume la, inezithako zemvelo, ungakwazi ukuzitholela yona ngo 120. Ingahambi ke yodwa guys, ihamba nensipho yakhona, kakhulukazi laba banenkinga yesikhumba o eczema, bayakwazi ukuthi balekelele esikhumbeni sabo ngalensipho le yaka True Organic. U120 ke nayo ungakwazi ukukuthatha kokubili nayo i-tissue oil ngo 240. Asihlanganeke lapha ku WhatsApp uma ngabe ukudinga, senze ama plan ukuthi uyithole lento ukwazi nawe ukuzilekelela emzimbeni wakho. La ama supplement lawa asiza kakhulu, baningi abantu asebebuye nama testimony ukuthi basizakele kulama supplement esiwaphethe aka True Organic. Kanti uma ngabe ufuna ukuthi nawe uzithengisele wenze more than 100% i-profit kuwona lama products, ungangithinta ngikuthathe ngikuplake u-order direct ecompanyini uthole i-discount ecompanyini, ngoba uma ngabe uthenga kumina uthenga nge-sell price. Asibonge.